Iqembu lesicathamiya iLadysmith Black Mambazo kanye nomndeni wakwaShabalala bathi badabuke kakhulu ngokwedlula emhlabeni kuka-Enoch Shabalala, ongomunye wabasunguli baleli qembu lembube elidume umhlaba wonke. UShabalala ubengumfowabo omncane womsunguli wamambazo amnyama uJoseph Shabalala. Umndeni uphawulile ngalomshophi owehlele. Kubuhlungu kakhulu ke enhliziyweni zethu ukuthi sishiwe ubaba omncane, besimbiza ngokuthi ubaba omncane u-Enoch Shabalala, ngoba bese kuwuyena kuphela ubaba ebese sisele naye kwaShabalala. Bonke abanye sibasishiya emhlabeni, bese sisele naye. Nokuhamba kwakhe kuhambe ngokukhulu ukuzuma, besingakulindele ngoba azange aze agule. Ngokukhulu ukukhuthala nokuzimisela sithi silahlekelwe kakhulu, kodwa-ke sithi mfo kaShabalala, hayi la uya khona vele uyojoyina ikwaya leli umshingu afunda kulona ukuhlabelela. Sithi hamba kahle nsizwa kithi, siseyithendeni nathi, ulale ngokuthula.